Network sila edolobheni phakathi kunepaki nje eduze nase workshop khona usisi wethu la ozosichazela kodwa ukuthi isimo sakhe simi kanjani sis sikubona la ongaphansi kwekhosomba kwenzakalani awusichazele. Ngibingelele igama lami nguNontobeko kaNtuli. Into engibeke la ngaphelelwa umsebenzi ngangikade ngiqashwe umasipala 10 years ago. Ngangikade ngiqashwe umasipala 10 years ago. So into eyenza ukuthi ngize ngifike la ngizohlala la ngaphelelwa indawo yokuhlala la bengirenta khona because bengasenayo imali yokurenta. Since umsebenzi ngingatholanga into eshoyo ukuthi ena umsebenzi uyaphela waphela nje esikhaleni. Sasibaningi besingangaka ekuqaleni kahle sahlongoza ukuthi kungcono sizohlala la phambi kwe-City Hall ngoba iphambi kweParliament okuyibona abantu ababesiqashile. Selokhu-ke sahlala sino 2 years sihleli la phambi kwe-City Hall imeya asikaze size siyibone. Sigcina nje ngokuyibuka imiphuma lapha emastebhisini ihambi yokwenza izinto zayo. Sichazele ngesimo sakho ukuthi kunjani nje ukuhlala la esimweni esikanje. Khona ngingasho ukuthi cha akukho kuhle kunzima shame because asinayo nento yokudla mangabe kufanele sidle siyaphuma sihambe siyoma nalabo abantu abahlala emgwaqeni babaziwa ngokuthi amaphara because ayaphakelwa wona kuneyindawo la aphaka khona sihambe siyoma nabo ukuze sizokwazi ukuthola into yokudla. Mhlawumbe uma ngabe niqasheka nokuphinde nixosheke kwenu kwakune contract yakade ithi into yayisivumelano manisaqala. I-contract ibithi ena sizoqashwa u2 years emva ka2 years bese siyaphuma kungena abanye bona ke abasenzanga leso sivumelwano bese sazi ukuthi nje thina umsebenzi into yethu because u2 years waphela u5 years waphela u10 years sikulokhu sivuselela i-contract. Manje isimo masinje ngempela niphila kanjani andalesimo nifisa futhi kwenzekeni ukuya phambili? Siyazama khona ukuphila ngaphansi kwaso into kodwa esifisa kakhulu ukuthi siphinde siqasheke sizokwazi ukuphilisa izingane zethu because sinezingane njengoba sila sinemndeni besiphilisa mina bekuyimina i-breadwinner ekhaya lami. So nje njengoba sila kuphelile akukho kunye siphila ngakho. Umeya uCyril Xaba useke mhlawumbe wanivakashela bathini ngalesimo bona ezeThekwini? Akaze nje nakakodwa alibeka unyawo lakhe la kuthina nakanye. So ayikho into esingathi bathi bayayisho ngoba akazafiki. Ibhlungu lempilo ephilayo kakhulu yabo nje mina namhlanje bengisemtholampilo bengiphethwe ikhanda so iBP yami kuthi iphezulu ngisanda kubuya nje lokho ngihambe ekseni ngeintatha iBP ayehla umuntu ucabanga kaningi. Namhlanje nje mina ibirthday yomntanami angikwazi umthekela ngisho ikheke. Abakazi bazama ukunixosha la. Bayazama usixosha. Nenza njani mhlambe kuba yini ebavimba? Since sesinayo abakhulumeli kukhona incwadi abasibhalele yona ukuthi ena bengabe besasixosha. Mhlambe isifiso senu isiphi ukuthi nibuyisele emsebenzini mhlambe kunemali kwamele mhlambe nikhokhele zona? Isifiso sethu yebo ukubuyela emsebenzini kukhona nanemali vele ekufanele ngabe basikhokhela zona mangabe sisibuyele emsebenzini. Njengaloku nila nizizwa nabantu mhlambe abachaphazekile noma sichaphazeke kakhulu hayi kancane. When the conditions mhlawumbe njengoba bekunethi imvula kanje how do you survive endaweni so cause i-shelter phela ayikho into proper. Since sesinabo plastic yona nto esenza ukuthi singanethwa kade sinethwa kuqala sibe manzi vuvu sehambe nje siyoneka izingubo manje sekungcono kwesince sekusikhanda kanje.